Isola uBig Zulu ngokuyiqola intaba yaseDubai. Intaba yaseDubai ikuveze lokhu ensukwini ngenkathi i-live ku-Facebook wayo, lapho khona ibikhala ngokuthi uBig Zulu kanye nenkampani yakhe ayisebenzelayo, Inkabi Records, kanye nenkampani lapho khona lo mculi asayine khona i-Ambitious ngokungabi naqiniso. Lo mculi ukhala ngokuthi selokhu kwaphuma ingoma enkulu, imali eningi, akaze athole ngisho ishumu kuyo le ngoma le, ekubeni uBig Zulu enze izigidigidi zemali ngayo le ngoma. Intaba yaseDubai iphinde yaveza ukuthi selokhu eveze lezi ndaba zokuthi akaze athole mali mayelana nale ngoma, uyasongelwa futhi uyasatshiswa, yingakho esethatha isinqumo sokuthi uyawuyeka unomphela umculo. Ngenkathi untaba yaseDubai eveza lezi ndaba, ubalula ukuthi uyahlupheka njengamanje futhi usekhathele ukuphila impilo yamanga lapho khona abantu bey'tshela ukuthi unemali ekubeni engenayo. Ube esecela abantu ukuthi bamzwele ngoba usizo abhekene nalo lukhulu kakhulu.